phakathi. So sifundeni bazalwane ngicela adjust. Kodwa nje ngathi ngiyahlanya ngizohlanya futhi kusazohlanyeka. Haleluya. Chama khala nothi ungabi serious so. Khona ungangifundela. Yes. Yes. Imali. Ngathi kufuna ukuthola i-microphone. Ngoba ngifuna abayizwe. Ikula ma-post le. Ikula ma-post. Chama khala nje lena ikula ma-post. Luke 50 verse number 23. So ivalile masimaje. Onikela ngomnikelo wokubonga. Uya kungidumisa. Hayi man. Oqaphela indlela yakhe. Alitho nikela ngomnikelo usuka lambile ufuna ukuzodla imali lamatenda afuna imali nemnikelo. Alisho njalo? Hayi ufunde kahle. Onikela ngomnikelo wokubonga. Uya kungidumisa. Hayi Jesu, awuthandi hayi Jesu. Onikela ngomnikelo wenze njani? Uya kungidumisa. Khuluma onikela ngomnikelo wenza njani? Uya kungidumisa. Kusho ukuthi la umnikelo wakho oyakhona indumiso yakho iyakhona. Awukwazi ukunikela kuNkulunkulu bese uyodumisela imishona. Thubeka ma. Oqaphela indlela yakhe. Ngiyakumbonisa insindiso kaNkulunkulu. Ngamanye amagama ima wena ngizokusiza ngizokusiza ukujaha uyagijima evesini thimusiza. Mawuqeda ukunikela uNkulunkulu usethe ingqondo yakhe iqaphele indlela. Miss call uyohlala imiss call. Futhi ngamanye amagama Bishop akwenzeki uqaphele indlela uNkulunkulu angabe involve. Ukuqashelwa kwendlela kuhamba nomnikelo bese uNkulunkulu aqaphelisa indlela nengqondo iqaphele indlela bese kuba khona lento ethi uhlelemba amagebhugebhu kuthi nala bebathi usowakhona bakubona unjuliswa awujuliswa ukuthi uhlakaniphile kodwa unjuliswa ukuthi kunemnikelo othena ukhipha usimakade wahlelemba amagebhugebhu wakhasa igelosa sezulwini ukuthi siyolwa impi yakho. Angashumayeli nje isaya khona ifunde yonke make bese uyangithandazela. Onikela ngomnikelo wokubonga. Yes. Uya kungidumisa. Uya kungidumisa. Oqaphela indlela yakhe. Ngiyakumbonisa insindiso. Amagama kunabantu abakhuluma ngensindiso kodwa bakayiboni. Ngoba banikela kweminye imihlobo bese ba expect uNkulunkulu alungise indlela yensindiso. Thandaza mama. Thank you Jesus. Baba egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha sidlo umoya oyingcwele nalizwi lakho uNkulunkulu wamalona amandla wonke siyakhuleka Nkosi yami ensambama khuluma ngalo Nkosi etinhlitweni tethu. Thank you. Sithe kulenzawo Nkosi sitolalela livi lakho siqonzise moya oyingcwele na inceki yakho Nkosi yami kusihlwa siyayinikela egameni lika Jesu yiphe amandla uNkulunkulu wami
sihambe ngalo moya oyingcwele, siphile ngalo isihlo. Baba wethu Jesus. siyamnikela Hola Nkosi bashaka yami. Asisile Nkosi, kuthi Nkosi atokhuluma ngetititiyo, netomile, nethambama Baba wethu yomgcwele. Khuluma ngezwi lakho Nkosi, silalele Baba wethu namandla wonke, singagcini namlalela. Oh, yes. Niyamnikela Nkosi nzamama. Thank you, Jesus. Baba wethu namandla wonke egameni likaJesu. Amen. La sifunda khona bazalwane, sifunda ihubo. Wonke amahubo eBhayibhelini bathi akaDavide, kodwa leli elika Asaf. Ake ngisho njalo. Asaf ubhala leli hubo. Ake sibuku Asaf bese ngizama ukulanda indaba yami. Uma izo abhala leli verse, uAsaf ubekade engomunye uphuma endlini kaLevi, and mayiphuma endlini kaLevi uAsaf lo ozalweni luka Aaron noMoses. Uma base eGibhithe, uNkulunkulu noma wayekhonzwa kabuhlungu, kodwa uNkulunkulu azange ayivale indlu kaLevi. Kwakuthi noma izimo senzani, uLevi wayekade ebalulekile. Ngizokusiza nje khuleka sizoyilanda kancane historical background ngoba ngikhona la ngiyakhona. uLevi ke bazalwane akaphuma endlini kaJuda. uLevi umfowabo kaJuda. Sanibonani phela. Insindiso ayisiyo yabelungu, kodwa insindiso eyoluntu lonke. uNkulunkulu uma kuzofika isikhathi, ngoba kunezinto labazalwane engifuna ukuzilanda ezincane before ngifuna ukukhuluma ngale ndaba, but ngifuna ukucollect ingqondo yakho. uAsaf lo endlini kaLevi la kuphuma khona umpriest. Kahle endlini kaLevi kuphuma umpriest bese kuphuma abahlabeleli. Harashakabos. Endlini kaLevi ilaba bekuthiwa uma ngabe bekhona yibo kuphela banamandla nabanelungelo lokuthinta umphongolo wesivumelwano, ngoba labantu bebalapha endlini kaLevi uNkulunkulu wasikhethela bona, kodwa hayi ngoba benze kahle, kodwa wasikhethela bona hayi ngoba bebe perfect. Ngelinye ilanga uLevi noSimiyoni bathatha imkhonto bayobulala umuntu orephusisi wabo, bekumele izulu lishintshe lento, kodwa uNkulunkulu makakhethile akanandaba namaphutha akho. When God has chosen you, ukuvusa abantu bengakufuni, akuvusa abantu behlinela, akuvusa abantu bethi ngeke. Uphakeni uthi amen bazalwane. Awudingi ukuthi wenze izinto ezinamandla ukuze uNkulunkulu aphakamise. uNkulunkulu akadingi lutho yakho. It is not by might, not by power, but by His Spirit. I'm standing here. I'm not perfect. I'm not good, but God.
Ubingelela baseKorinte uthi ngiyanibingelela nina nakhethwa umhlaba ungakasekelwa kodwa ukhuluma nabantu ebebene confusion ebebene corruption kodwa uthi ngiyanibingelela umusa kaNkulunkulu mina bangcwele khuluma abantu abangcwele kodwa bahamba baduka odakeni indlu kaLevi indlu kaLevi indlu kaLevi iyona enamandla abantu bacabanga ukuthi indlu kaJuda yiko bebangisana uNkulunkulu uvamile ukudlalisa usayi athi abantu ababhekiwe babuyise eceleni besavusa lokho kuphelelekile hayi abantu abane background enhle uNkulunkulu ababuyisele eceleni abantu abakhonfenyiwe kwathi uJuda uya phatha ubukhosi uSibakade wangena kuLevi sisayikhuluma seqalile bathi uJesu uyinkosi yamaJuda kodwa uphuma endlini kaLevi uJesu uyinkosi yabaJuda kodwa uphuma endlini yakaLevi awungizwe imisikole uyahlupha wena noma sonto serious kakhulu amen awumusha uyabona uma uhluleka uamen kubobuza uzojithela noma kwe 10 rand inyanga la ukuthi ngiyakuzwa Jesus uthi uNkulunkulu nidlile la ngitheni ngadli khona ubuza uAdam noEva uthi uAdam inkosi nginowesifazana onginike yena lalela mkhathi kuvamile vele ukuthi we always shift the blame. Why I'm a failure is because of my wife. Why I'm a failure is because of my family. Abazali bami abangikhulisanga, I could be a doctor. Abazali bami abadlalanga role in my life. That is why I'm a failure. Right, babufuse gogo wakho Adam. Na Adam naye wathi udlile wathi wesifazane. Kwaye wesifazane wathi udlile wathi nyoka. People play. Oh my God. Wathi uNkulunkulu ke okay ngoba ngiyabona ukuthi abantu bokushift ama blame ngizonisiza ke namhlanje thini ngimsize Genesis 3:15 wena ubhala ubhale nje ungayifundi Genesis 3:15 ngisakubeka ubutha phakathi kwakho nowesifazane nenzalo yakho nenzalo yakhe. Now the problem started mkhathi nokhuleka ngikhona ngikulandana ngilanga phuma iproblem yaqala la ekutheni uma kathi uzobeka ubutha kwinzalo yesifazane owesifazane akanayo inzalo owesifazane uneqanda nesibeletho indoda enesizalo Satan ezulwini wahamba naye sekithi ezulwini ufuna nezulwini esihogweni wahamba wayebamba meeting wathi nimzwile mara noma ubhedile bathi babuka ama record kwathi inzalo yesifazane kwathi kanjani zokusiza namhlanje yekele kudlala uthatha uJesu serious kanjani uNkulunkulu mayikhulumile noma into angathi ithi minyama athi mhlophe izoba njengokusho kwezwi lakhe ngoba mayikhulumile usuka khulumile akakhulumi into aphinda ayiphikise uma ethe kunje kusuke kunjalo kwadingeka ukuthi kubukwe inzalo yowesifazane
kanti Jehova ezulwini wahlela inzalo yesifazane, hlela inzalo yesifazane. Ngamanye amagama awuthi-ke ngikhulume nabo ngabafake emoyeni, nina nonke enithi senamukela uJesu bese nithi niyahlupheka ngenxa ka-Adam, niyasangana. Okay, ngicela ukusisa uye court bathi ubulele, ufike court bathi awukho guilty, you are free to go home. Uphinde wena bese uhambisa kumuntu ogwetshiwe, bathi wena icala lakho liphelile. Uphinde wena uyome eduze kwamaseyili ukuthi bakufaka nini. Sase miss call. Uma uNkulunkulu ngizobeka ubutha phakathi kwenzalo yesifazane, umuntu wonke was free and discharged. Because as long as kuhlangana ubabakho nomamakho kwaphuma wena, awusinzalo yesifazane. Abantu amen akekho. Uma kuhlangana umamakho nobabakho kwaphuma wena, awusinzalo. Noma ningachoma nikhoshe umntanami lo ngamkhulela 9 months, akunamntana akho next, nika lo mntwana isibongo sababakhe. Bangizwile? Lo mntwana konje waka bani? Wawaka bani? Wawaka Mphukane. Le ngane ebizwa uMphukane ingoba inzalo yami, hayi wesifazane. Sase miss call but ngizobancenga nje kuze be i-call ephendulekayo. Lo mntwana ubiza isibongo sami ngoba uyinzalo yami. Oyobiza isibongo sakho njengomama, ngiyase niyakwata la ngoba abakhiphi izondlo. Oyobiza isibongo sakho yilo oyinzalo yakho. Kanti ezulwini kuyahlelwa inzalo yesifazane. Uma siqhubeka sihamba, uIsaya wayiphutshuza imfihlo wabanika imbuzi. Jamakhala kuthiwa kuyimbuzi leyo. Wayiphutshuza uIsaya wathi bhekani sisalelwe, saphinde sanikwa. Kwathiwa wenzani uIsaya? Kwathiwa wayeka wonke amakhora na ungamkholwa. Kwathiwa wayeka wonke amakhora kufundwa ikhora kaIsaya azafike noselwe wanikwa. Awusasele futhi lesikhathi uJesu angene esinegogeni labo badonsa yona ikhora kaIsaya bayinika uJesu. Wathi ngokuba umoya wenkosi uphezu kwami, ngokuba ingcobile oraba shaka bosiyanda. Sasele yabuyela emuva bishop. Kwathiwa ake sihambe kuqala sesiyobuka ukuzalwa kwakhe. Kwathiwa manje sekumele ize lenzalo yesifazane. Kwathiwa ukuthi endaweni kukhona inyumba, kukhona nevirgin.
kwinyumba athe Elizabeth uzokhulelwa wahleka ugogo tuhlekane esontweni uzoba isimungulu wena Zakariya abadimoni ahlangana athi ngenzeka uye lo kanti uphathu sezwe babamba uOld Testament ubona amadoda nabantu bonke boluntu lonke nalabala New Stand babamba uJohn bayeka lasukuma futhi izulu lathi kunentombi kufanele itholakale kwathiwa manje sine problem le ntombi soyibona ngani kwathiwa phela le ntombi ne uma izoshada kufuneka ishade kumuntu okwazi ukuthatha isihlahla sirafu asibaza besenza le pulpit kodwa bakuyisihlahla bonke abantu bayasichamela kodwa nase kuyipulpit bathi how much mase kuyisofa abantu bathi how much wakuhamba nomkakho ayobuka isihlahla sesenziwe uphuma kwatile ukuthi uhluleke kumthengela isihlahla hambe ejinen Richard ubuka isikophe nithi isikophe ikhanda lomphethe abuka ikhanda lomphethe athi Nkosi yami bathi 32,000 athi we maye lokuba nendoda esihlupheki hayi indoda esihlupheki selishintshiwe leliplan lakhiwe lavanishwa kwase kuthiwa Jesu siyakucela uma ufike emhlabeni uzobathola beyigrebe beyihlahla benamagxolo bababi and then nalomphakathi ubakhomba ngo5 kodwa nabafika kuwe ozobamukela uyabaphrume uzwesaba kuthiwa bazalwane ake nime ngeenyawo sisamukela ingceke kaNkulunkulu kodwa na uthi yabuka lento akusiyo nengceke intandane ekhulinga nabazali ekhulinga nakhaya ekhulinga nayihlobo kodwa namhlanje sokuthiwa ingceke kaNkulunkulu ngoba seyipruniwe seyilungisiwe seyanele ukuthi nathiwa ake nisayisandla ingceke kaNkulunkulu seyikhona. How yeah makosi uyaphesodweni uhle amatrati bathi kasuyoba yini besuthi ayikhona sanibonani bomakhe sanibona mambuya afika ngene siyencane isheshe ibhidlike sithi sekonzweni sithi ayikhona ni right mina enhluphekweni yami kubhidlike akala umbumbi ukosimfutho ungayibukeli phasi amazulu
usecabweni ngawe ungayibukeli phasi. Ake ngitshele nalama boyfriend enanilahlile asenkingeni ngoba lasha umuntu lemvuselelo beyingakami. Athola ungalala ebusuku ubanjwe istress ukhala kuze bemanzi umkamela ashintshe inyembezi uthi maye Nkosi ngiyabonga bengazi ukuthi umthanda kangaka umthathe down. Akuphabade kini abanye sebenza umsebenzi base bakhathele bazama kulungisa umsamo. Akunamsamo ozowulungisa uJesu masafikile. Amen. Akekho la kugcwala abantu bomsamo. Akunamsamo ozowulungisa uJesu masefikile. Hawu konje kunevesi engishimala ngalo. Ngelosi awuhambe uye lapha uzothola intombi lalelake wena intombi khona into engiye ngisho uma lami kuphela wayizwa komunye umuntu bokwazi uyithathe kimi uMaria kuphela bishop owayinezitifiketi ezi2 ezingahlangani ngokwemvelo. Wafike wakhulelwa ahambe konje niyanini esikaleni nini ngomsombuluko nangolesithathu nangolesingakhe nangolesihlanu kwasha abantu abangashadile nje. Kodwa nina nikhonza ngeSunday kuphela. Asiphinde futhi misikhole. Niye ngolesingakhe esikaleni. Nangolesingakhe. Nangolesithathu, nangolesibili. Ake sithi iviki lonke. So kiwe iviki lonke. Ngoba umntwana mangabe ngathi uyakuhlukumeza ngolesine uyakhona noma ngesilana. Kahle hamba nami. Uya noma nini. Mawuzwa nje lokuthi akukhahleli namhlanje. Uyaya. Mara lokwena akukhahleli nilinda kuze kube iSunday. Uma ngabe kiwa every day bekufanele nebandla lihlanganyele every day because uma sila asizoxukuza abantwana kuzonyaka sisabantwana kukhona abanye abangasakhahleli uma sifika thina sizonyaka sisumntwana ukuthi umntwana akaphumela akhahlela angene la emunye umama womntwana athi uyaphuma athi namhla Nkosi ngiyamangala uma ngibheka ufa nibewana wena nami kabana fana bambaki uMaria fike eklinikhi yaseLkwatini noma lapha gogo Fakude athi ugogo Fakude umntwana udlala kahle bamnika isitifiketi bese kuba nomkhosi womhlanga eSwazini bese kuthiwa kufuneka intombi nto uMaria naye agibele emotweni afike lapha izalikazi simhloli bathi le ntombazana
bamnika isitifiketi sokuthi uyintombi nto. Ngala uphethe isitifiketi sokuthi umntwana uzala kahle. Abazalwane likhona yini? Yazi bathi ngibeke ngihambe ekhaya. Nesitifiketi mabathi asimela intombi nto asukume usisi Maria aphethe isitifiketi sakhe esithi uyintombi nto. Okungenzeki emvelweni wakhulelwa usaqualified emhlangeni, kodwa uMaria wayemhlangeni umntwana bakhula ngaphakathi. Bathi ngitshelile ngathi lemvuselela izange seke bekhona futhi kusazothatha isikhathi. uMaria anetifiketi ezithu. Uma ungakholwa uJoseph wafuna ukumlahla akayikhulumelanga kwehla amazulu. Ungabozama kudebate nabantu abakhuluma kabi. Lindela Simakade akhulume on your behalf. uSimakade uzobaprove wrong noma bangathi uyabheda, God will say right. Yahlupha lento yakho kufuna njalo ukuchaza ukuthi kwenzakaleni. Kanti uMaria ebengu yisihlobo sika Elizabeth. Sengisiza wena. uMaria ebeyisihlobo sika Elizabeth. uElizabeth noZakaria bebangamaLevi. Njengoba bebangamaLevi, okusho ukuthi uMaria bekangumLevi. Uzwani uma bathi kuzokwenza kanjani, sekuthiwa nesihlobo sakho uElizabeth sekana 6 months. Ngamanye amagama lentombi eya appointwa ukuthi ilethe umsindisi kwakungesiye umJuda, kwakungumLevi. UmLevi okunguye yedwa onelungelo lokuba ngumpriest. So ngoba bekunguye yedwa, so uyayithula uPaul, so uyayibhodloza encwadini yamaHebheru athi ngokuba bhekana umpriest omkhulu ongangenanga ngegazi lembuzi nelenkomo kodwa wangena ngelakhe. Yazi lebandla likho leli. So wahamba uJesu. So wayengekho wrong ukuthi athi uNkulunkulu baba wakhe, because endlini kaLevi yibo kuphela abanelungelo lokuthi uNkulunkulu baba wakhe. Two, endlini kaLevi yiyo kuphela enelungelo lokuyongena ngale kwealtar. Esiswazi lati angazi noma ngisazoya yini la. So sengiyacela ukuthi wozokhonza nomkhatsho ngoba mhla ngibuya ngizoqedelela le nshumayelo. Manje mina sengiyaqeda ngoba kusayeki la. Sengiyabona ukuthi kuningi enikwenzayo ku wrong ekudinga ukuthi siqhaqhulule. uJesu
Number 2, uma ezozalwa le ndawo azalelwa kuyo, hayi bazalwane, akazalelwanga eMphuleni Hospital, akazalelwanga kaMaria bedroom, kodwa wazalelwa esibayeni. Lesi sibaya isibuya kahle hle, akusisibaya. Sozongizwa ke wena waseSwazini. Isibuya yilana Bishop, uma kwebuza inkosi amabutho ayahamba yokwakha isibuya sokuthi lo mfana prince like her, bahambe bayombulalela ibhubesi, abuye naleli bhubesi angene la isibuyeni. Uma iphuma la isibuyeni seka indlovu, abakwazi ukuthi bayede engakangeni esibuyeni bamgcobe ngenyongo yebhubesi. Kodwa indawo angena kuyo akusikho ekhibeni, akusikho ekitchen, akusikho ekamereni, ungena esibuyeni. Lesibuya kwakuyisibuya sikaDavide. uDavide asithenga kulo owabulala namba laba barephu usisi wabo, abantwana bakaDavide babulala yena. Ndomzwa kusasa. Wathenga leso sibuya bekubhulwa ukolweni. Uma ungangikholwa John chapter 6 uyasukuma ngokuba bhekani mina ngisinkwa sophila. Osha mina noma sidla kimi no awasoba balambe. Ingoba uzalelwe lapha esibuyeni laphulwa khona ukolweni. Ngaba uJulius Mkhonto ngathula uma sesikwa imihelo kwafunwa indawo kwathola ukuthi ba late ngoba Maria bekahlala eNazaretha, kwakhishwa ukuthi kuyobalwa abantwana. Uma kuyobalwa abantwana uDavi uJosepha wakhuphuka noMaria bengakabalwa. uJesu wathi ngcono ngibalwe, ngcono ngibalwe, ngizothi mangenza imanga bangathi ngisithunzele. Uma ungangikholwa ukuthi waprove ukuthi akasisithunzele, bathi wathi wenza imangaliso, bathi lona kusindodana yombazi. Ingoba bambone zalo yonke into engakazalwa inalo ilungelo lokuoperate. Uma ezalo yikho omunye mayemkhuluma uthi ngokuba bhekani iwulu, abesathi uPaul ngokuba yasiwa njengewulu kubagundi bayo. Umayiphuma uthi ke ingelosi, asiqale la sizozana. Ithi ingelosi, Maria wena uzokwetha igama lomntwana, ungakhathazeki ngendodana. Angisho izase uyikhulumile ngokuba bhekani sozalela umntwana bese siyanikwa indodana. Okay, wena Maria ukuhlonipha nje isibeletho sakho uzokwetha igama lomntwana. Kulo mntwana phakathi kune manje le ndodana njengoba ila phakathi, ungakhathazeki. Lalela ngizokusiza, ngiyazwa awungizwa manje. Thina bazalwane asisiwa amaJesu ngoba igama likaJesu bekuyigama lomntwana.
thina singamaKristu ngoba igama lendodana. So uthi mayihlabelela uncandweni uyibambe kahle lento uthi ngokuba leli khehle elidala lasendulo. Imake futhi nayi enye iphunyuka. Yekelani lokhu ukukhatha ingane zenu. Nithi ingane zabafana madodana. Ushuthi wonke lama miss call. They have got a lot of miss calls now. Igama lomntwana wesilisa umfana wami. Kodwa uma unendlalifa indodana. Labantwana balwa kangaka ngoba bonke amadodana. Asiboni indlalifa la konke amadodana. So mhlabe bekhula bazolwa lo first born uyindodana no last born uyindodana no middle born uyindodana. Ngibani indlalifa la kuleli khaya? Abangizwa futhi imisikolo. Uma izobhabhathiswa uthi uJohane bhekani iwundlu elisusizono. Bamfake emanzini kwavuleka izulu wakhuluma semafini akathi lo ngumntwana wami uthi lo indodana yami engithokozile ifweni. Amanye amagama wathi indodana bokwazi ukuthi indlalifa le yekela kulokuthi indodana yami kanti awuka decide. Indlalifa yakhula indodana bayisonda abantwana. Angiphendele laba nina nisemkhathele. Yakhula indlalifa. Amen. Bayisonda abantwana. Lana nizwa. Bengithi mina wena uzohluma uma bekuzonda ubokwazi ukuthi abantwana laba bakusondayo. Ubokwazi ukuthi wena uyindlalifa kunezinto nazo bona bangenazo, kunezinto eziphethekayo bona bangenazo, kunezinto uNkulunkulu ayibheke kuwe angakayibeki kubo. Don't expect them to love you, don't expect them to respect you. Yingakho uma sicela ubufakazi asicela abanabantwana sicela onendodana ngoba abanendodana ubanobufakazi. Akithi ifa libhaliswe ngayo so lelifa senginoshare. Yingakho ngizothi ngihambele ecrossini ngihlangane nomuntu angihlaya ngo500 rand. Akusinhlanhla ingoba sengiphila nendlalifa. Indlalifa yiyo ephethe igolide nesiliva. Indlalifa yiyo yana ekhaya. Uma athi uDavid impela okuhle kwenzenjani kukulandela ngoba sewuyindlalifa. Yazo sinesikhathi uyayilimaza nje kulokulinyazwa abantu uma bakuhleba sobayangihleba kuba bewazi ukuthi emva kwenhlebo yabo kwenzani abawukhathazeke. uJosepha bamthengisa baze bamthengisa bamamkhona bamthengisa baze babhansela ngamanga bathi ufile phila. Uke wahlangana nomuntu athi wena bakushayile use-ICU babone uhamba. Hayi basalwane ngizothi mina bazokuthengisa baze bayeke.
kanti bakuphushela ecebweni. Why ushupheka kangaka? Usaba kuthengiswa. Esinye isikhathi ezinye izinto ezithengiswa kuzo zi-transport. Asikho sidingo se-night prayer uma izinto ihamba kahle. Kodwa uma kubheda ufuna i-night prayer la ingakhona, uthi Nkosi ngane ngihlale nje ebukhoneni bakho ubusuku bonke. Hinda labashikhala labasikhala labasiyaphi. Uthi uma kusuthi uyaphuma bathi wemasibani bani Nkosi yami. Yasikade ngikukweleta. Kukhuluma umuntu ona 3 years ekukweleta. Imali sozo ayikhohla kade ngikufuna na imali yakho ntombi bami. Usabathe unwa ikhanda kungena ikhola umfana wakho kade hamba ayofuna umsebenzi eGoli. Bese athi ngikhumbula umama ekhaya. Kodwa bazalwana ngazi noma bangizwa yini. Abesathe mama ngicela usheke lapha efonini yakho. Uma uthi uyacheka kuno 5000 rand to hamba uthenga ikho. Bazalwana. Asikuba bengishimela stadium nami labantu bangizwa kahle. Ngizama lokulanda lo Levi. Wakhulu Levi. Ukhulu Levi. Kwafuneka ukuthi ayobulawa. Mayingeka abulawe. Sokudingeka into ezofa esikhundleni sakhe. Kanti naye seyilemve efa esikhundleni sabantu. Hey bazalwane ngisho lento. Ngoba into zethu mkhathi zalahleka ensimini. Batshela makhelwane ukuthi yazi umuntu akaqedi ukukhuluma. Into zethu Bishop zalahleka ensimini. Uma sekudingeka ibuye kudinga ukufanele siyoqala ensimini. Salahleka ensimini yase-Eden. Kwase kuyastop. Kwase kuyo-rearrangewa ensimini yase-Gethsemane. Ngoba zalahleka ensimini sekudingeka silande ensimini. Wakhumbula uPetro ukuthi kwakumele inyoka siyigece kanti akusesisi isikhathi sokugeca. Isinqumo saphuma ukuthi esikhundleni senu kuzofa lo. Kwashintshwa idocket bebhalela uJesu. Yabuka uPetro kwathi uPetro uassault iphoyisa emsebenzini waze walinquma nendlebe. Kwathiwa landani i-exhibit, landani amaplastic ama-exhibit. Bathi basawulanda i-exhibit lagoba iwundlu lathintithi iwundlu labuyisela indlebe iwundlu. Kwathiwa idocket livuliwe kodwa i-evidence ayikho. Sosho umuntu namhlanje othi yena uneyingane engakashadi. Uma sekufika uJesu evidence iqinyiwe. Uma sekufika uJesu into zakho sesismooth. Ngiyakala lokumbuka ngamehla izolo. Ungibangalela ngani? Kwahanjwa sokubulawa imkhuba ke yase Manu stand ukuthi wenza imvuselelo bangisi. uJesu waqala ukuyoyibulala ngokuthi ashaywe, eshayelwe izifo. Njengoba ubabona begcwalisa imbisa nje phansi kwembhede. Bakhona abanye ababona nje la asawupeyita bamasona. Wathi mina ngizoba iphilisi, ngishayeni, bamshaya.
lamanxeba aba ukulashwa kwezifo zethu. Kanti ayipheleli lapho, bamthatha. It was Friday, but Sunday was coming. Sometimes mawuhlangana neFriday wakho ubomtshela nje nalohlekisa ngawo ashintshana namafurniture, afaka ifurniture kuleli viki, afaka ikhabethe kuleli viki, ubulethe intini, uya extend bese umtshela it's my Friday, Sunday is coming. Bamthatha ke bazalwane, sebamusa kule ndawo bambaki. Why bethi ndodana kaDavid? It's because indawo angcwatshelwa kuyo noma indawo bethelwa kuyo kunale ndoda uDavid ayibulala, wayinquma ikhanda. Mayiqeda ukuyinquma ikhanda, wathatha lelo khanda wayolingcwaba. Uma ngabe ethatha leli khanda eyolingcwaba, indawo la uDavid angcwaba khona lelo khanda kwathiwa iGolgotha. So uma elenga, angithi isibhalo bazalwane fanele sikufakazele mkhathi ukuthi yona iyakulimaza isithende sakho, wena uyakunyothela. So usathane ke ebeseyobulawa, uJesu wamaphezu kwekhanda likaGoliath ukuthi yonke into amaFilisti bewayiyo phezu kwaIsrayeli it's no more. Jesu engakayi ke ethuneni base kuyolanda umswazi nomshangane nomsuthu nomsu